i-glaucoma siyithola kubantu asuke sebekhulile. Yabona o-BP. Yebo. Kube i-diabetic. Awu madoda. Yizona izifo ezilimaza kakhulu lapha emehlweni. So kubalekile ukuthi yabona nje ngiye ngithi mangikhuluma nabantu kunabantu abayibethi mabefike bethi hey ayikho nje into endinge engizoyenza kunento esiyibiza ngo-pink card lapha esibhedlela. Yebo. Uyabona ukuthi umuntu masimbonile namhla bese simbhalela imithi useyohamba nje yoyilanda e-pharmacy inyanga eziyisithupha. Bese ke mayisebuya kule nyanga yesithupha bese ethi hayi ngizogcwalisa nje imithi yami iqhubeka kahle. Kanti kubalekile ukuthi mawunalezi zifo lezi sihlale sibheke emehlweni ukuthi amehlo akho asabuka kahle nasikakabi nayo inkinga. Ngoba uma iqala inkinga i-glaucoma iyalapheka. Kodwa kunesigaba. So kubalekile ukuthi siyithole ngibona nje thina lapha enkundleni ukhono wamehlo naye uyasho nje ukuthi hayi makusasa kulesigaba lesi singakhona sikusize la enkundleni. Kodwa yandlula lesigaba lesi sekufuna uhambe. Obese kuba inkinga ke mawusuzohamba ngoba phela usuya kwesinye isibhedlela esinolayini bakhona nabantu bakhona abalindile uyabona kanti kube ubuthisheshile uyibambe bese uyithola imithi esiyisebenzisayo namaphilisi esiwasebenzisayo nakho kubalekile ukuthi sibheke ngoba ikhona engathi uma usuhlala isikhathi eside uyidla igcina yenze njani ikubangela leyo nkinga. Okubalekile kuma patient ukuthi laba mabefika kithi masikushintshela umuthi ungathi hayi mina ngiphatha kahle lona ngicela ningawushintshi uyabona kanti masishintshe sina suke sazi ukuthi hey usunesikhathi eside ukulo ungaze ugcina usukubangela ini okubi kunokuthi uqhubeke nokuhle uyabona. Bese kuthi ke lapha ezimpawini okufanele siyibheke nje siyinakisise kunalento ihlo liyashesha ukuzisho. Ngoba uyaqala nje ubona hayi ngathi angisabona kahle le kudeni isiqalile inkinga ukwazi kahle ukuthi hayi ngiyakhona ukufunda lapha yakusasekudeni kodwa akusafundeki manje lapha ekudeni.